Mama, uphilile kodwa? Ngiphilile ngawe baba unjani? Ukukhathala nje mama, yabona njengathi umuntu engavela ageze adle bese iyalala-ke emva kwalokho. Hawu, indaba manje mama? Hayi lutho. Hayi kanti mama ngiyakwazi, ngisacela ungangenzi isidima abantu. Ngathi ubaba usehleze buye ekhathele nje. Ubuye ageze adle alale. Ngabe ubaba usekhohliwe yini ngami? Bavisi, ngisacela ungangiqali bandla. Ngisho ngoba ngisakhumbula ukuthi agcina ngikuthintwa la ekhaya. Njalo bengithi adlala umdla abantu ababili usinobaba uvela ekhaya ukuthi ukhathele. Vele ngisuke ngikhathele. Hayibo, njalo yini baba wena usuhlezi ukhathele nje? Wemavisi, kanti mina ngisebenzi njalo. Kufanele phela ngihlezi ngikhathele njalo ngoba vele nami ngisebenza njalo. Kuyafana ngisho ubabe nga-off. Uyahamba ephuza amabhiya nabangani bakhe kuye sipheli off yakhe. Yazi uba nginakho seqala ukungikhathaza mina manje. Uqonda ukuthini kumina Mavisi? Uthi mina ngiyakushithela? Engikushoyo nje ukuthi ngumuntu esinami. Nginedingo njengabo bonke abantu besingamela ngaphandle. Nami ngiyadinga umnako. Mavisi, ngithe hayi namhlanje ngikhathele. Nini? Hayi Mavisi, angingathi ngikutshela nawe ungitshela ibhasi nespecial. Ngithe mina hayi namhlanje ngikhathele. Ukuthi nini-ke wena uhlangene nalokho sezwana? Ya, into ongayenza nje ukuthi uhambe uyongibekela amanzi okugeza ngiphumule. Unjani kodwa mngani? Ngiyaphila usho ulibangisele. Bengithi ngiye esitolo nje ngiyothenga into zowenza ukhari. Yasho ngathi wanengane. Nabuhle manje uyiphumulela ehambe ngani nesitolo. Ungamane ngiyela boma into ethi ngani ngibona sengiwo-30 nje kanje. Unyembo uzobasana ngakulapha. Okanye akayovela ekhaya kunzima phela ukuba nomntwana kumuntu ongazibe ekhaya. Hayi and impela shami kunzima. Wasiza wafika. Ngakhumbula phela sakhuluma ngonyambose wakho. Wenzeni? Chomi anginayo ishow. Kodwa nginomuzwa ukuthi uyacheat. Unyembose. Ngiyakutshela. Hayi akufanele nako lokho. Ukushiswa yini lokho? Sekunenyanga engangithinti. Kanjani manje anilale nempedala wodwa? Usanokuphuma njalo ntambama umuntu oshaya umoya ebuye sengikade ngalala. Nakhona uzongena embedeni egqoke zonke impahla zakhe. Ijini efase ngejacket nangebhandi. Hawu ngisho kushisa. Awumazi unyambose wena. Yo. Akukho onye okuswelesayo. Hayi akukho kunye nanokuthi incingo zakho usayiphendulela eminyango. Manje ngithola kanjani ngayo yonke lento le? Hayi angazi shem. Andangazi ngempela. Yaza ngilala ngizona. Awukuze wasasibuze. Ayi, Magaqa mnganami. Asiphuze. Baba, uyabona wena, ubafu wegazi, uthi nje zizale umama nobaba bahlukene. Hayi Magaqa, musu ukukhuluma uDodi. Yazi Magaqa mnganami, ayikho into ehlupha njengomfazi manje. Hayi bosikhona. Usunomfazi? Ya, uMavisi uyamazi nje. Hey niyabusa le ndoda Sikhona. Usunomfazi, ngokuhlala nje nowesimama ungalobolile ungakhiphile ngisho inkukhu le. Sewumngakho. Hayibo, wenzani? Uyaphapha yini? Cha. Wenzani? Asiphuze mngani wami. Yazi ngaphambi kwasiphuze nginodaba engifuna sithi ukulidingida la kancane. Yazi ungangibona ngiphuza kanje Magaqa yangazi vele na ukuthi mina ngisiye umuntu othanda utshwala. Kodwa inkinga zakuloya mndeni yithi angiphuze njalo manje. Iziphi lezo inkinga? uMavisi akafona ukungizaleli indodana. Angani uma ngibona ukuthi ngisahlulekile ngizohluleka kodwa ingane zami. Cha, kodwa khona uMavisi ngithatha kancane. Yazi angeke uzukhole manje sengize ngadoba ngisho inkonzo yasekamereni ngoba phela ngiyabona ukuthi ayikho lento esiyenzelayo. Hayi kodwa noma ngathi ulo nguMavisi. Hayi kodwa Sikhona niyaphela. Uyiqaba kanjani le yazi? Kuvele kwaphela yena uAppetite straight mnganami. Intwana le Angisakhumbuli khona kodwa mangikhumbula kahle ngathi into eqale 5 months ago. Ukushuthi umntwana abantu usefile indlala. Yazi ngiyacabanga. Ungavezayo ngoba ekubona njengesahluleki noma ungakulungela ukuthi ungabe ubaba. Ibuye ngelinyiso lento le. Kuyimanje uhlala naye mahhala. Lokho kungodwa hlapha kumphathi kahle. Into ayigwemayo ukuthi abe nomntwana na ungakazi wavela le ekhaya kubo. Noma mncane amayenza lento kubaba amagandakana. Yazi washo ncamasho into kade isho loze emsebenzini.
Hayi phela kuvamisile ukuthi abantu besimame bangafuni ukuzalela umuntu ongazi avelele ekhaya kubo. Ya, ngiyakuzwa mnganami. Sesingaphuza. Ya, hayi, asiphuze. Mfazi wamfowethu. Urazi Skolo. Ngiyaphila wena unjani Magaqa? Hayi, angikho right. Ngizokuthi usufile indlala. Ufaka kanjani indlala bukhona omagaqa abaphathi benjabulo? Ukhuluma ngani uMagaqa? Musu wezise wengane ngathi mayawazi ngikhuluma ngani. Hayi angazi ukhuluma ngani. Yabo sesikhuluma amaqiniso. Mina phela kade ngisabala namfazi wamfowethu. Ungangiyani ushansolo wami. Ngikubonisa, buwanasi. Uma into ngingaba ngizoyenza ijustice. Ngamanye amazwi if umuza kahle uMagaqa uthi ufuna mina naye silalane. Wasibeka nqunu kanje inkulumo ebucayi kanje. Kodwa khona lokho. Mawuthi nawe uyafuna ngiyaqhuma nje ukufika. Ngiyafuna. Ayu, angizwanga umoya. Uthini? Ngifuna ukuthi ungiphumele ngomuzi. Awu ini Magaqa uthi imida yami la. Uhambe ephuza nayo la uphuza khona uyishiya khona lapho unyebela mina la. Akusekho okudela okwenzayo. Bengithi ngiyasiza. Angilifuni usizo lakho ngifuna ukuthi ungiphumele ngomuzi. Okanye nobe kuyakuhlunga lokho. Ngizomemeza ngithi kumdlwenguli. Phuma kamadoda la endaweni. Kulungile, ngizophuma. Sis. Kodwa mfazi wamfethu, mina bengithi ngisiza wena njengomuntu osefile indlala. Ora nje umuntu womile man. Magaqa mnganami. Sikhona mnganami, ukahle kodwa. Hayi ngahle mnganami. Sabuhlaba izolo. Sabunenemu. Awufuni siphindele khona futhi. Sibekele. Hayi ke asifake mnganami. Uxolo. Ngiyaxolisa uniphazamisa. Magaqa sicela wena ncane. Sakho uzothi wenze ontakile? Ngenzeni? Usungangisilima wena. Ukhumbula mhlawumbe uzofika kumina uthufulana nami. Lalela unenhlanhla umnyambo simayamasa ngale ndaba. Kodwa meke wahamba naye uyedakile. Ngibuka nazi ngizomazisa. Hayi bo, awukwazi ukwenza lokho. Ngiyakwazi and futhi lokho ngiyakuthembisa. Hayi sifake mnganami. Hey, umuntu uphuze kakhulu izolo, asingaki ukuphuza namhlanje. Simosha imali nje. Hayi khuleka mnganami mina uzothenga. Impeleni angizizwa kahle namhlanje bafa. Singathi ngangaphuza nhlobo. Hayi bo Magaqa. Alright? Yeah. Hayi, bushake lokho. Mana, kanti no serious ngempela yini? Yeah, ngibona kungcono bese ihlalele khona la. Hayi. Okay. Mavezi. Unjani Sompisi? Ngiyaphila unikani. Ngiyaphila nami. Uthi umhlaba uncane ngempela ubekwa yini? Ngihlala ngalani wena ubekwa yini ngala? Hayi, nami sengihlala khona la. Sangathi umuzi wobudayisi. Lo mkholo? Yeah. Cha kusho ukuthi umhlaba mncane ngempela. Ngoba phela ngithi ngikushiye ngale komaphumulo. Singohlala nawe futhi nangala. Mncane ngempela. Nuthenga noma wakho? Cha, uma usendele kwelamathongo. Ngiyaxolisa ukuza lokho yazi bengazi. Hayi, khuleka ayikho inkinga nami sengamukela phela. Hawu manje ubani lo si ngokuthi sithenga umuzi? Ingoduso yami. Isuna nengoduso. Yeah, ukuthiwane nawe kwangivula amehlo kakhulu. Ngasuke ngathatha ngesisongo. Ngathatha advantage othi uyangithanda. Bese senza amaphutha aholele ekutheni prince ngilahlelo wena. Ngalahlekelwa lapha kuwena Mavezi. Ukuthiwane nawe kwangizisa ubuhlungu kakhulu. Hayi musuke enza into enzayo Sompisi. Alright. Yeah. Manje awusho nohlala nobangala. Ngigibhitile. Azwane inhlanhlalo ngisuka nawe empilweni yakhe. Ngiyafisa ngiphathele wena kahle. Ayisobesha ngabe uyakubona lokho. Akusho ukuthi wenze kahle empilweni. Nakho phela usunengoduso umuzi eminyakeni u21. Empeleni anginjalo. Uma kudlula abazali bami emhlabeni, abafowethu vele ngalamali bethi bephumelele empilweni.
So kwaphoceleka ukuthi kube yimi take over amabhizinisi atheka ama-days ngoba bona akekho ayekhombisa ukuba nentshisekelo kuwo. Hayi, ngiyakuzwa. Hey Mavezi, kumele ngihambe. Ngathi lapho uthi ubungakwazi ukungipha amanamba akho unesokwazi ukuya cash up. Ngiyabonga, usuyosala kahle. Ngiyabonga, nawe uhambe kahle. Wena. Uyazi uba futhi exchange inamba namadoda. Hayi kahle wena kubizelanga lokho la. Awusho why vele uzokuthi asihlangane la endleleni kubeni kula kwakho. Uzozufuna imizila nto ingekho. Oh, kuyawenza umqondo. Wenza umsebenzi omuhle ukugcina unyambuze engaphuzile izolo. Kodwa ngifuna kube into yosuku lodwa kuphela. Ngifuna ngathi ngaqhubeka. Hayibo. Ufuna ngibhebisise usikhona, ngenze short akaphuzi. Ngeke ngiyenze leyo nto mina. Akuhluphi phela, nami uzobe sengimazi unyambuze ukuthi wena ubufuna ukulala nami. Ekwazi kwangiyala ukudawa Nkosi yami. Okunye ngiyaxolisa ngento engiyenze kuwena Mavezi. Bengasemina, bekutshwala. Utshwala bokwenzisa into obewuvela ufisa ukuyenza ukona ukuthi nje ushoda ngesibindi. Magaqa, enza isiqiniseko sokuthi unyambuze akaphuzi. Then imfihlo yakhe iphephela kumina. Usale kahle. Isiqala ungigida ngempela ngempela le mizi. Yes sir. Hayibo. Shopem. Ngifuna kaSikhona la. Hayi, okay. Uthi okay ini. Uyakwazi noma ukwazi kaSikhona? Uthi ngabe kahle. Lalela la mfana wami. La umasimba wenziwa la kumina. Ngizokubona ube paralyze ukukhubaze ngomqondo. Sizwana mfana wami? Hayi, ngiyakuzwa bhuti. Uhlala phi kuSikhona mthetho ngala? Hayi bhuti uzohamba nje straight uthatha right. Kunothuru omhlophe ozobona lapho noma blocks ikhona ke lapho. Hayi okay ngiyakuzwa bhuti. Ngiyabonga ngo-lift sompisi. Hayi, kuyanambele beniza ngala. Indaba. Hayi, ngibuye nje lo muhle ngayo. Kahle. Maningi kakhulu amaphutha engiwenzile emhlabeni kodwa lekho edlule ukuthi ngiyele wena uphuma kanjalo empilweni yami. Emhlabeni ayekho umuntu wesifazane ofana nawe. Nenhlonipho nesimilo. Uyamenzela umthithi iqiniso asihlulekele. Ya phela abanye bethu singabantu besimame asifuni ukubonakala nabafana abahlukahlukene ngoba phela kuyasikhulukazi sithunisa umuntu wesimame. Kanti futhi nje ukuyiphatha kahle umuntu wesimame akubalulekile. Ngalahlekelwa la wena Mavezi. Ncesi. Hayi angikushiye sompisi ngilunge kakhulu. Uhambe kahle. Ngiyabonga. Ngeke Magaqa. Kanti ubuye kudokotela yena ukuthi ungabe usaphuza utshwala ngoba buyagulisa. Hayi. Kuyindaba. Lutho sekuvele kwaphela yena nje appetize. Ukithi mase kuthiwa ngiyahamba nje ngiyokuthenga manje ngibika la ngiyaphuza wona ngeke uzokuthinta. Awucabangi nje impilo iradio basingasaphuza. Ukithi angihambe ngiyokuthenga ngibeke la angeke uzokuthinta. Okay, uthi ngikhuluma iqiniso. Umavezi ahlahla afuna uphuza. Yakwazi lokho ayikho into entsha lapho. Okusho ukuthi ngolunye usuku ngahlangana ne-exchange amanamba nomunye wabafana. Ngathi ngizokwazisa, wathi uzoqamba amanga ukuthi mina bengifuna ukulala naye. Wathi angenze sure ukuthi wena usaphuza. Angikutshelanga yonke lento ngoba bengisaba ukuthi ngasukholelwa. Mana, iqiniso lelo ngitshela lona. Iqiniso. Bekumele ukuthi ungazisa. Yeah. Hayibo. Hawu, bazwa mfethu. Kani yakho njani? Ungasangibuza impela. Yasangifile phela mina ukuduka manje ngala. Kanjani manje ubeyakudalanga wena ucinile la? Hawu, uyakhohlwa ukuthi ngafika ebusuku phela mina la. Hayi asingena ngaphathi umuntu osemzini ngabe sikhulumela ngaphandle. Nawe mfazwe mfethu umile man. Umfethu wathatha into yokuthathwa la. Yes. Hayi ngithi asingene manje. Sawe. Hawu, Minenhle, ubekwa yini la? Ngidukele ifoni yami angisazi ukuthi ngibeke sengibheke yonke indawo endlini. Bengizobuza ukuthi awuzuyibona.
Oh ya, nayi bisale lapha emotweni bethi ngizokulethela mangiqeda ukubuka inkothizo zothando. Oh, nawe uyangibukela usuku lehle studios. Ngalubala okhuluma naye. Hayibo. Mina nhlubeko yini la? Slip, ufunani la? Ngihlala lana, ufunani? Oh, mina ngingasho ukuthi ngihlala nengoduso yami manje ya. Sli. Ngoduso yami. Angazi noma ngehlwele umoya yini noma ngiyalima. Azi sale kahle. Wangibiza mngani sikuyaphuzuma kwenzenjani? Ngani ngidinga ukubhodla. Bodla khuluma kwenzenjani? Yabo namhlanje ngizolala ngibaliwe. Sami uzophela le ndaba nomzolo kulugudla iqhuma. Yaza ngikhonto enzeke namhlanje. Isho phela uswenzakaleni? Okusho ukuthi kunalogelo engangikhula naye nale kwamaphumulo. Ngihlushwa indoda njalo. Shusikada kalo ukuhlupha amadoda. Ngiyadlala mngani ngiqhubeka nendaba. Ezibe ngisasho lo geli lo bo best friend wami ngikhala ke about everything yena lo advice ukuthi ngishuga sebethembisene umshado. Hayibo unamongo Okusho ukuthi mina silima la ngihlola ke le. Mama, uright kodwa. uphinde waphuza futhi zona Ya, ngiyakwazi lokho inkinga yakho ngiphethwe na ipapalazi nje. wabuya ngidelela Ngithini? yaze sikhonye ufika izongilangazela kanjani ukulala nawe wathuba ufika nje ngabe ngiqathaza wathi ngicoshe ngipinga imlenze yami etshamile wesikhonye mina imlenze etshamile Awukwasa. Kwasa madoda umuntu usethetha amacala. Mavezi bengidakiwe. Umuntu mayidakiwe ukhuluma nanoma yini umuntu mayidakiwe. Uyakwazi nawe lo. manje ngizoxolisa ngalokho Ngixolisela ukuthi bengidakiwe. Kanti awazi nokuthi umuntu mayidakiwe ukhuluma nanoma yini esuke ufike ekhanda ngaleso sikhathi usuke ekhulunyiswa utshwala. Yazini uthi ngibene ngihambe la ekhaya ngoba vela nimfuna umuntu ngifuna ukuliwe ekhuluma ngaso sonke isikhathi. Awu, bafo. Khona wena la. Hayi bafo ngifika izolo ngangakubona. Oh, kuhle ukubona khona kade ngagcina manje usho ubekwa yini la mntaka mama. Hayi bafo ngizobheka amatoho la. Then mangilithola ngizobe sengiyorent. Oh, hayi okay bafo. Khuleka na ungahlali kwenda ekhaya wekho inkingi. Awu ngiyabonga mfowethu ngiyabonga mfowethu. Hayi khuleka bafo. Manje usho ufuna isothi bukoma ngale. Awu ngeke bafo ekuseni kangaka. Ngoba mina ngisafuna ukuthi ishiwe ngapha police station ngifuna ukusatisfy amaphepha. Certify bafo. Kuthiwa certify. Ngaphandle ke moto ufuna ukuya police station ufuna ukuyogculisa amaphepha. Yini uzama ungicollect yini? Hayi lutho bafo. Hayi suka la duze kwami ungaze kucollect ubuso bakho ngenqindi. Sembe uthi uyaphila mina nje. ufuna nasamukela Ngizocela uxolo. ukuze uphinde usubhlungu sekanganga ngixolele ngizwe ubhlungu okanye wena ukhathala ngizwe ubhlungu Cha, anginjalo. kunjani Empeleni njengoba mina ngihlezi ngijesu uhlona nawe wangizisa ubhlungu kakhulu. Abe sengibona kungcono ukuthi ngithathe uSlive ngoba uyena obesondelene nawe. Bese mangibona yena ngibone wena. okusho ukuthi ukukhumbuza mina Yebo, qhubeka yena ngoba nakho usungithulile mina kuyena ngiyaxolisa. Bengizokwazisa ngaye. Ngiyaxolisa ukuzwisa ubhlungu okuphinda phindiwe. Noma asakhona yena namhlanje kodwa sisembe ukuthi ngelinye ilanga ngikuthola inhlizweni yakho ukuthi ungixolele. Hey mfazana mfowethu. umuntu wasemzini Yazi into ethi ithele la ungathatha nawe. ngiyakuzwa Hawu. Mfazana mfowethu wabuye ngathi awukhululekile nje emoyeni indaba. bengakuhle uma ngasuyogqoka iskipha Oh, wathi ngiphuthumele. kodwa ke unawo umzimba omuhle Hawu yini kanti umzimba wami kwenza ukuthi ungakhululeki. umuntu wasemzini ngicela ugqoke iskipha Oh, okay. ngiyabonga Indaba ungekho comfortable mangabe ngiqombile. angazi Yazi namanje usasemuhle and kakhulu. ngiyabonga Yazi ubafuna inhlanhla ukuba nomuntu esifazane ofana nawe. Mina nawe besabangani. Sihlezi sindawonye. abantu abaningi basitshela ukuthi siyathandana Ya, khona bengifisa mina nawe ukuthi sithandane. bewungincoma njalo wenza isiqiniseko sokuthi ngijabulile Ya, nami ngakungijabulisa ukubona wena ujabulile yazi. wena kuphela yazi umuntu obawazi ungenza ngijabule Still wangangiqoma. Wangitshela ukuthi ngeke ukwazi ngoba nakho uthi unendoda. Wangitshela ukuthi ngcono siba bangani. ngahlukana noSamukela wathi azami ngakutshela ukuthi ngisake healing process ubuhlezi ukhona for mina ungitshela ukuthi konke kuzoba right Ungaba ngcono and waqoma ubafu and mina ngazizwa ngikhathazekile.
Kwakumele ngiqome wena yazi lo muntu engamqoma akangibheki nangeso. Angisakhumbuli ukuthi wagcina nini nje ukungithinta nami ngizwe njengomuntu wesimame. Oh, ingakho usokona mangiqedile. Kanti yazini nami ngiyakuhalela mina. Hayi bo nkani nakho uthini manje? Yazi mina kunento ela enhlizweni yami endangazi ukuthi uzoyibona nini. Yazi mangikubuka vele kuxega amadolo. Vele ngithi engathi ngingavele ngikubambe nje ngesandla mina angazi. Akuyona indlela ozizwa ngayo wena le. Cha. Yazi mina sohlule ngisho uqamba mama. Hayi Sikhonya. Usa nje usuphethe ibhodlela likatshwala. Usodlile nje kona kanye ndoda. Lalela-ke Dulusha. Uzophuma nje endabeni zami. Awungene nje kuney'ndabeni zami. Yazi ukuphupha komuntu ubali. Yabo indlela owenza ngakhona izinto Sikhonya. Usuyaphuma emgqini. Usuvumela ube sicela sikatshwala omncane kangaka. Awungitshela. Uhlanganaphi? Yabo indlela owenza ngayo izinto Sikhonya. Uzolahlekelwa ukuningi. Uzolahlekelwa umsebenzi, ulahlekelwa umfazi. In fact bese ugxeka abantu ukuthi bakuthathe la nto sixhopha ngokwakho kepha ubuni. Vele bangithakathile ungathothi ugogo wakho ngithakathile. Yazi ngokwami ngithi ngiyomela ukubuyela esontweni noSikhonya. Yephi khona? Enhleba khona kanje. Khona nizongijaja. Nishumayele ngami. Hey nihleba kabi nesontweni leni. Cha, awuyi kubazalwane esontweni kepha uyaNkulunkulu. Hayi ke Dulusha ogeja khona. uNkulunkulu khona yonke indawo. Nala emgwaqeni uMasama ukhona nje. Yebo kunjalo Sikhonya ndodana. uNkulunkulu ukhona nasemgaqweni. Kodwa incwadi yamaHebheru 10:25 ithi masingakuyiki ukuhlangana kwethu ndawonye. Lokho kusho ukuthi noma uNkulunkulu engaba khona emgaqweni, kepha abantwana bakhe kuyomele bahlangane enkonzweni, bamfunde izwi lakhe futhi bamkhonze. Umzekelwana nje. Namalahle meyihlukene ayacima kepha mayehlangene avutha amalangabi ayisimanga. Kukanjalo ke nabantwana bokholo bayakhuthazana mabehlangene. Hayi. Yakuzwa Dulusha. Ngisacela ufike kusasa ntambama esontweni. Ungazolahlekelwa impilo yakho. Indoda enekusasa eliqhazile enami ngibukela kuwe. Bana, ngempela Dulusha uqinisile ukuthi mina ngirole model yakho. Yebo ngiyafisa nami ukufana nawe mase ngimdala kodwa ngizofana nawe kanjani esunje. Lalela ngiyaqonda ukuthi izinkinga nezinselele esihlangabezana nazo ziyezisiguqula sibe abantu esingacabanganga ukuthi singayisibini. Hey, ave ngingakusho nje ndoda ukuthi ngiyabonga ngalamazwi akhamnandi. Yazi asengigqugquzelile ukuthi empilweni ngenze kahle. Nami ngiyakuthembisa nje senze umuntu oshintshile nje manje. Ngiyacabanga ukuthi uyazi ukuthi kumele wenzeni manje. Ya, ukuthi ngiphuze nje leli bhodle lokugcina ngci mase ngiyabiyeka utshwala. Hayi, ukuthi kusasa ngiye esontweni. Ngizobe ngikhona kusasa esontweni ngiyathembisa. Yakuzwa uhambe kahle ke. Hayi. All is well. Ambo. Yo, mama, ngumnandi yazi awufuna isipini? Cha. Hawu kanjani manje mama? Lento yenzekile bengamele yenzeke. Hawu mama, ngobani manje? Kube yiphutha. Hayibo umcimbi kabani lo phanyelo kangaka uzozwafana nesuku noma emngcwabeni? Hayibo, ngiye esontweni mina. Esontweni? Ya, sengicabange kahle ukuthi angishiye phansi zonke izinto zomhlaba bese ngibuyele esontweni. Uthi angizokuvuka nje mhlambe ngiyaphupha. Hayi, awuphuphi kanti ngiyakhona ngqo esontweni. Awungilindele namphakathi. Hayi mama, wona ukwazi ukuya esontweni. Yimina ozoya esontweni, uzomosha usapha zisala la. Ngobani? Hayi, kuleke uzobona kahle next week. Yazini, bye mama ngizokubona ne. Awe, bafo. Hayi ngisanga khona. Hayibo, mina uyayibona kodwa imihlolo engiyibonayo. Nami ngisaxakekile. Awusho, uSikhonya sebuyele esontweni. Impela. Hayi asikhohle indaba zoSikhonya, asifocus ekule yethu. Ezethu yini ethu? Awukahle mina. Uyazi ukuthi mina nawe izolo bekhona into edesinayo nje. Lento enzeke phakathi kwami nawe izolo bekuyiphutha. Hawu mina usho ukuthi bonke lo bunandi ade sinabo izolo bekuyiphutha. Yeah, and mina kuhlale phakathi kwethu ngoba ngekuphinde kwenzeke. Kanjani manje? Hayibo nkani yakho ufuna ungibulela umuzi yini? Hawu kodwa mina angifuna kodwa la ungangibulela umuzi nkani yakhe sezwana. Yebo. Awu, nkosikazi.
Usubuyile wabuya kahle nabhodela sivuthi othi kuphakeni. Hayi, khuleka mama ngamabhodwe nendaba engifuna sithi uyikhuluma la ebadalini. Ini le? Yazi mama, ngifuna ukuxolisa ngokuthi ngingakuzwisa ubuhlungu yabo esikhathini esiyedlule. Ya ngibe selfish ngayicabangela mina ngedwa ngacasulela indaba lokuthi awufuni ukungizalela indodana. Kodwa-ke ngakhohlwa ukuthi sikulesimo nje kungenxa yami. Ekhaya kini bebeney'nhloso ezinhle ngawo, befuna ukugandisela ebukhosini, kodwa wena wakhetha mina ngoba unothando lami. Kodwa ngaze ngitshengise ukukubonga lokho. Yazi abantu besimama abafana nawe esikhathini samanje abasekho, wena kuphela. Kade ngicabanga la mama ukuthi kanjani ukhulume nomalume bakho, nami ngikhulume nomalume bami mase silethe iy'nkomo kini. Hawu, ngempela Tali. Ya ngiyakutshela mama. Hayi ngizobazisa. Ya, asihambise ekamereni. Awu, okay. Awufuni nise ekamereni. Awu nawe yazi ngiyafuna. Sambenike Tali. Yabona into ezokwenza yona. Ngifuna ukumine Minenhle. Mana lapha. Minenhle. Yini lo ngenza yona? Yini le? Sungazi uzwe ubuhlungu obungaka. Ubuwazi kahle ukuthi ngizizwa kanjani ngawo. Sizwa kanjani ngami? Minenhle. Wazi kahle ukuthi ngiyakuthanda. And uyangiziba emva kwemoment enhle kangaka mina nawe. Ngithe singaphinde sikhulume ngale nto. Minenhle asikwazi ukuthi singaphinde sikhulume ngale nto. And wazi kahle ukuthi bengikufila nawe ungifila. La nkanyakhe ngithe singaphinde sikhulume ngale nto. Le nto eyenzeke phakathi kwami na. Hayibo Minenhle, ngabe yona into engicabangayo? Ucabangani? Hayibo Minenhle, engathi wakhohlwa ukuthi emva kwamasonto enathu bebe sidika. Ungazongibhedela wena ngixakwe inyongo. Hayibo Minenhle, ungathi uclean inyongo kanti usumhlalisa kahle umntwana. Yeah, whatever. Hayibo Minenhle, ngibuzela ukuthi kuyaphuthuma indaba. Kumele sikhulume. Hawu kanti hayi mina futhi ufuna ngithi nje prepare kancane aze buye sikhona emsebenzini. Ungazongibhedela wena. Ngikutshela ukuthi ngikhulele. Hayibo, hawu. Kade ngiseclinic bathi na 3 weeks. 1 2 3. Hayibo Minenhle, usuzama ukutshela senzoba nengane. Ungazongibhedela wena kuyona yakhe yasikhonya. Angizwanga. Awu sikhonya bhuti. Nithi kwenze njani? Hayi bese ixoxela bhuti ayikho into etheni. Oh. Hayi, okay. Ibani nixoxa. Ayikho inkingi. Uza la wena mhlatsi wakho. Ngikufuna mhlatsi wakho. Shutho na njalo uma ngabe ngiyekho la ngifaka amadoda la emzini wami. Ngingachaza. Ukuthini? Akusinto ecabangayo. Vela kuyona le ngiyicabangayo, ile ngiyibonile futhi ngayizwa. Akusingane yasibuye yakho. Lalela lana-ke Minenhle, yabona mina angaze ngamlokotha umuntu wesimame ngesami isandla. Ngaphambi kokuthi ngilokothe wena, ngisacela ungene ngale uthathe wonke amasaka akho novucu lakho uphume uphele la wami, sezwana? Ngephi? Ngihlanganaphi mina? Ngempela sikhonya kusingane yasibule ngikhulele yakho buka ngiyafunga. Anginendaba mina, into enginendaba nayo ukuthi wena thatha lonke lolu vucu lakho ludove ngale kodwa uphume uphele la wami, sezwana? Nengane yakho uthi angihambe ngiyohlala entabeni nengane yakho. Okay, ungena cabangela ingane yakho le ngikhulele vele mina ngikudeserve uxolo lakho. Unesho engakanani ukuthi yami leyo ngane? Ngiyazi mina ingane yaziwo nini okanye kuyasenza i-paternity test uma kuba ufuna ukugcoliseka nawe. Okay, ayikho-ke inkinga. Kodwa make la feyila lelo libufuzo. Uzothatha wonke amasaka nakho uphume uphele la kwami. Ngiyakuzwa. Kanyakho ufunani la? Hawu ngizobheka wena mina. Ubuzo kuthuma ngiyagula awumeka ungitshela. Ubuzothini ubusikhonye bekhona? Hawu Minenhle ngiyazi ukuthi usikhona emsebenzini. Uyazi na ukuthi ukhulela ingane yami. So kumele ngihleli ngizokuchecka. Ungazongibhedela wena akusingakho ngikhulele ingane yasikhonye. Hawu ekubeni walala nami ukuxolela kanjani usikhona wena wangaxola? Ngimtshelile ukuthi ingane yakhe senza i-paternity test. Vele nabandawo ngiyosona makuthiwa ngokholisa obana ngenzifile. Kodwa isigcina ingane ngasikhonye. Le mpahla isebenza ngale ndlela ocabanga ngakhona. Kodwa ke nice try ke Minenhle. Usikhona nje ubhuti wami egazi. Uma wami wangijinga ehlathini nakho ngathola uma wakhona yimi, wangikhulisa.
Nyamboza, ngiyaxolisa. Okay. Serious kube yiphutha. Ungitshela ukuthi kube yiphutha ukulala nomfana. Ungithole kabi ngiyi-week sekunenyanga uba bengangithinti. Oh, sekuyiphutha lami manje. Cha, ngiyavuma ngonile ngicela intethelelo kuwe Nyamboza. Bekumnandi. Ha? Ngisho ukuthi bekumnandi noma bengekho yini imnandi ngesikhathi udushana nalo mfana. Nhlobo, bengekho mnandi. Hayi, wangena bhuti. Sanibona la khaya Mzezo. Yebo njani? Hayi sikhona. Igama lami nguXizile ngithumile udokotela uBhamuza la ukuthi angizoletha imiphumela mayelana ne-paternity test. Hayi, ubekashilo vele uDr. Bhamuza uzothuma wena. Oh right. Bengingajabula-ke bathanda benkosi ukuthi siqale sibuye ngomkhuleko. Asingathandazi. Asenze lento esize ngayo la bese uyahamba wena. Ayikho inkinga. Lana ngibhuti uNyamboza sithola ukuthi usisi nami la akakhulele ingane yodwa kodwa ukhulele ingane ezimbili. Hayibo, uqonda ukuthini wena kumina? Uthi lo unengane eziwu2 lapha kuyena ekasibu. Hayibo ezakho. Hayi ngisacela sibuye lana kwemiphumela. Lana ke lana kungane yokuqala ke bhuti sithola ukuthi amathuba ukuthi ubaba kuyona awu0%. Hayibo it can't be mhlambe khona iphutha. Hayi kanti thina sesumsebenzi wethu sisebenzisisa. Bese sibuyela lana ke kwingane yesibili. Kungane yesibili yona bhuti wami sithola ukuthi amathuba ukuthi ube ubaba khona 99.9%. Hayibo. Ikhona into ethi ayibe njalo. Yebo bhuti wami kuyenzeka. Kwenzeka uma ngabe umuntu wesifazane ezokhiqiza amaqanda amabili eselala nabantu besilisa ababili abahlukene esikhathini esifushane. I gotta jump out of bed like I miss my alarm. 2 in the morning, them niggas been shooting the sky. It's crazy they thinking we doing this shit for fun. Ay, I'm thanking God that I made it past 21.